kusiza ngani ukujabula kwesikhashinyana? Temporal excitement. After that distress, inyama yakho ijabula nje for 15 minutes. Namantombazane nawo lamantombazane ojabula nawo awayiphethe kahle. They are misbehaving. Ithunywa zakhe ihamba nawe ithini uhambulala. What do they say? Omkhulu bakho nogogo bakho mntanami abafuna ukupha inhlanhla ebusuku bakufica unjani ulelephi? See, where did you sleep? Ulala kuphi? Unamadoda mangaki? How many men in your life? Khona phakathi wenu abadayisa ngomzimba Who are committing lipid? abakhona kule ndawo ababoni bayadayisa. They are selling though. Bathanda amadoda ngenxa yemali. Awuye emgwaqeni awufaka isigqebhe kodwa wena uyathengisa kahle hle ngoba unamadoda u2 3. Because you've got like more than one partners. Iqiniso The truth, liyamkhulula umuntu. it will liberate. Into asizele la We came here for. asizelanga la ukuzobukana ukuthi umuhle kanjani ngoba ngenzeka lo muntu ombona ukuthi muhle awumazi ngaphakathi ukuthi unjani. The inside, you don't know what's going on. Umasilasi semsamo Here, you are on the altar. umoya msamo inhliziyo yakho Let your heart beat. even umsamo wasekhaya mawuthatha imbuzi yemsamo makuphila inhliziyo yakho makuphila abantu abangena emsamo ekhaya. Going there, there must be a harmony there. Uyobona into zakho ziyovuleka. Matters will be unleashed. Ningangena emsamo inhliziyo zenu Your ningalungile. hearts are evil. Nomkhulu bena abahamba benza amanyala baboshwa ngale abasafuna ukwenza bafuna nina nibageze kulokhu ukungcola abakwenze sibongweni sakini. Nowayilala ephinga ngaphandle owabuya nengane wayifihla nayo umisiwe ngalo ufuna wena nawe usahamba enyathelweni zalento ayenza. Still following whatever he Usathi uhlezi nendoda ube wenza lento okuthiwa ubufebe. extramarital affair. Khona abantu namanje khona abantu abakhona la abasajola. They are still committing infidelity. Uhlala nendoda. What? Ubuye aphume futhi. One will go there Awulala. to fall. Abuye namanyala angale azowathela endodeni. Nale ndoda ibuye iphume futhi nayo. Iyolala ngale nayo. Ibuye namanyala. Kusho ukuthi la balala khona sekugcwele amanyala. Sekunani? Sekune infection. There is filthiness there. Bese ucabanga ukuthi inhlanhla uyayithola. Bese ucabanga ukuthi amaphupho uyowathola. Get some pure dreams. My babo. Woe unto you. Uthi omunye umprofeti. Prophet said, Uthi banendlebe abezwa don't understand. noma bezwa abaswisisi. Don't conceive. Change your position. You must relocate. Shintsha indlela ophila ngayo. Change your lifestyle. Mawufuna impumelelo shintsha inyawo zakho la ihamba Your khona. attitude and your perception. Ungabi namagwegwe. Like these crooked, you know. Qonda nje. Be straight and upright. Uwafunana amadoda amabili. Why do you want two men? Kwathiwa owesifazana akabe nendoda yakhe. Have one man. Uwafuna ntoni amadoda awu2? Two men in your life. Kodwa ufuna inhlanhla. Yet you are seeking for luck. Namhlanje ula namhlanje uzozenza ngathi uholi. Feel like you are La ubuya khona ubuya esikhotheni. You've been there. Whatever it is. Buda idada namadoda idada. Swimming like a man. Dada.
dada wangisiza uNkulunkulu God assist njobe ngekho nje umama ngabe ngidada nami usekhaya ngabe ngidada lapha I'll be like a dad. kodwa kunonembeza kunezithunywa ezafika zathi wow Stop it. khuluma kahle futhi ngoba ngimi la ngama ngithi nalo unyaka olulodwa Oh, one day. ngithi uma khona othi uthandana nomprofeti akasuma ngenyawo uma khona othi ujola nami akasume stand up Sukuma. sikhuluma nge-infection Kulokuthize. kunabantu la kuney'ngane zabantu engaphumeleli la kune-infection eyenzeka esibongweni sakini Infection within your system. enye infection yenziwa abazali bakho enye yenziwa okhokho bakho wazalwa isikhona It was already there. You inherited. enye infection yenziwa abathakathi bangaphakathi emndenini abasebenza umsamo wakini ekhaya Affected your ancestral blood. so uvula kodwa thina We're gonna release it. iplayer cimbi langa ophulanga ufuna ukuntshela I want to tell you, isimangaliso esenzakale la it's a marvel. ngikhuluma ngale nsebenzo le Miracle. It's a wena kade material. ukhona We've been here for lensebenzo quite a long entsha time, a brand new range of product. abanye bane infection Some people are ukuthi afflicted. kwasetshenzwe emathuneni Because something was done. kwavalwe emathuneni Locked up by the kunezinjobo lapha nje kunezinto zivaliwe ithunywa zakho awuphuphi nje zivaliwe kunezinto There are things. uphi mama woza mama uphuma woza mama Mother, go to the prophet. uthathe insebenzo Took a material. abantu abalalelayo People who hayi abantu abajwayelayo people don't get used to this. asebejwayela izinto ukuthi thina siyazazi insebenzo No, all the materials. uyafika uthatha insebenzo ngithi hamba emathuneni ufike nisebenze ngawo uze uyithatha uyisebenze emathuneni uma efika ethuneni elikamkhulu mama ithuni elikamkhulu Grandfather one. likabhuti wakho Yebo baba. kuvalwe khona Brother. ethuneni Something is locked there. bayaganga abantu People are very hlala wena crafty. relaxa Yes. wena abathakathi Mula. abarelaxile So relaxa nomula as you are here, oh, hlala wena ngoba awuyazi into oyizelela don't know what to makuphela inkonzo uphuma ngomnyango uhambe You are exiting your awazi town. ukuthi uthunyiwe Don't know that you are sent. kumele ukuthi uze uzokhuluma nezithunywa zakho la It communicate with your messengers. thatha insebenzo mayifika She kufakwe insimbi ngasekhanda ayiphumi le nsimbi uyidonse wayidonsa wayishiya weza la came here. wathi baba ngicela ukuthi unginikeze amandla ukuthi lento ngiyikhiphe wakuqala ku1 on 1 weza ku1 on 1 wathi baba khona into elapha ngithe mangiyofaka insebenzo yakho ngayithola ifakwe phansi Already ethuneni stuck upon the grave. baganga ba People are very crafty. They are notorious. kuvalwe kuphi kunabanye phakathi kwenu abangaphumeleli kanti kwavalwa umsamo kwaphehlwa amanzi amnyama kwavalwa emathuneni yingakho ngithi mina anibohlale nihlale niye emathuneni nensebenzo kamprofeti With the materials of a prophet. Go there and perform some rituals.
wafika la ngambeka isandla ngolesine wathi ngiyahamba baba abantu abakholelwa kumprofeti wabo Believing to their spiritual ukuthi ngaphambi kokuba ngiyokwenza lokho ake ngiyocela amandla okwenza lento get some strength. akupha wakhe amandla lakhona Where is your strength? ingoba ugcwele ukunyanza You are underplaying. yikho ungaphumeleli kade Therefore, don't wafika succeed. ushayela abantu ihlomba ababongayo wena ushayelwa uyoshayelwa nini wena ihlomba ile nhliziyo yakhe kuyitshela Complimented because you think you are technical. uNkulunkulu akazwani nabantu abayiphakamisayo mangabe usuku le ndawo zithobe Be obedient. iba discipline lalela izwi lomprofeti ophambi kwakho Directive from the prophet who is your leader. ngoba nami ngiyaphumelela ngoba ngilalela Succeed ongithumileyo because the command is from the one who sent me. wacela amandla ngambusisa wahamba uyabona kuvalwe ngani How is it ibuyisela done? langa thathwe lensimbi yabekwa ngasekhanda There by the head. la kuyona nzitsimbi This is not an ordinary steel. kuvala nje ukuthi nje Not everything. izinto engayindawo Everything will ethuneni be on stand still. There by the grave. ibuye ethuneni nje It's ubuyibona from the lensimbi grave. ikhishwe insebenza la ekhaya Remove by the material ikhishwe of the yizwi lalapha grave. ekhaya The word and the directive from the umulalela nokulalela izwi our directive. ngicela mama uze ngapha nendodakazi yakho With your daughter, please. waza mntanami into ebhlungu umntanami Very wafika Your wafika daughter came waba here. nayo yonke into waze waba She namatekisi became well off, yingakho nje even some cool- ngiyaye ngithi Sometimes I namanje say, ngisamkhulekisa I'm waba praying for her. She namatekisi had some. avela ashayisa kanti ile They all nsimbi collided because of the steel. awasekho amatekisi She does kanti not kuvalwe possess emathuneni anything. It is locked there by the grave. ezama naye She tried in power. kodwa ngiyazi ukuthi kuzobuya I know everything will be retained. etlayito lakho baba ababusiswe Father, please bless. ababusiswe baba Bless them, Father. lo moya Spirit obufakwe kule ipletsimbi deposited. buyisa ngapha Still, buyisa please. ngapha lokho le nsimbi le Still. abathakathi bawuvala ethuneni They are locking there by the grave. sibulala umoya We are ithi destroying enqajike the ya evil spirit. ijike ya phansi sibulala We umoya are destroying the evil spirit. moya omdaka Spirit, evil spirit. awubuyele emuva Let it bounce back wherever it came from. moya ongcolileyo Evil spirit. back to the sender Phinda ukuthumele. ayibuyele emuva Let it bounce back to the owner. baba abahlanjululwe Father, cleanse them, O Lord. oh nina ngihamba niyohlala phansi You may go and sit down. moya amadimoni moya amadimoni moya amadimoni moya amadimoni moya amadimoni abahamba nogogo omkhulu abaphakame abahamba nogogo omkhulu abaphakame abahamba nogogo omkhulu abaphakame abahamba nogogo omkhulu abaphakame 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 yeah no Oh, yes.
amandla uyamukeliswa lonke amandla uyamukeliswa lonke amandla uyamukeliswa lonke amandla bayamukeliswa Receiving it. njengamanje ngithumela ingelosi ekhaya la uzala khona Wherever you come from. amanzi amnyama Water of affliction. ingelosi inamandla kakhulu namhlanje njengamanje wena oguqile ngithumela isithunywa emathuneni akile ekhaya On the graveyard at home. ubani wena Are you? ubani ukhokho ubani Grandmother, which one? nifunana kulo mntwana Ha? nifuna nginenzekeni Ha? sengifuna ukugezwa lengikhona wahamba kanjani baxabane emndenini eh baxabane emndenini baxabana akhako mamakhe nazalwa khona ukhokho ba wena kathele manje Grandmother, is it? kusukela manje mina ngifele empini wahamba kanjani emhlabeni ngane ngilethilelana ngiyahlupheka lengikhona akangilaleli umntanami lona ngikhathele ngidiniwe manje lengikhona ende ngizombulala ngizomshanisa nemoto ngifuna lekhadi ngazi ukuthi ayingilaleli izinto engiyitshela zona ngikhathele lengikhona ngikhathele wahamba kanjani emhlabeni ngiyazama ukumsindisa empini wahamba akangilaleli kanjani emhlabeni khona ngashona mina washona kanjani angikho mina ngafela empini and uyabakwazi lokho ngikhathele mina lengikhona ngikhathele mina okay khalesa ke angethezwa ke Did you hear that? umuntu Is a person ongasekho who's deceased. emhlabeni Deceased. umuntu A person, akafi one is immortal. kunabantu okudala nabangcwaba elithi bale ezweni lamathonga kanti abakafika abakangeni Not yet accepted ngenxa yemisebenzi yabo because of immorality they committed. sidinga ulwazi We need to be informed. not ulwazi Not lencwadi. of theology. sidinga We ulwazi need to be comprehensive lukamoya concerning spiritual Lento matters. This ayifundelwa. thing cannot get trained for it. Yeah. into kaJehova ayiyele eBible school kodwa ilawulwa It is controlled zithunywa by the messenger. uyabona njengamanje zikulengane le Now with the child. ihamba noba lengane Who's with a child here? zikulengane manje ugogo lo ongasekho Who grandmother? Who's not? kahle ke buyisa ikhandlela eliyelo Yellow stick candle, please. uyabona ugogo niyamuzwa uyakhala uyalila She's complaining. umisiwe manje njengomprofeti ngizomkhanyisela bamba ikhandlela leli Hold the stick candle. hlanganisa izandla zakhe Her hands. thatha ikhandlela ulibeke kuyena Put her hand. lapha ezandleni hlanganisa ikhandlela leli hlanganisa kuye ikhandlela la lapha ke ngiyathandaza ke manje Pray now. ngiyakhuleka mvenqanga izulu lemfihlakalo Confidentiality of iphindi yami yokusula ngiyakhuleka izulu lemfihlakalo ngicela ukukhanya ngicela ukukhanya awu ngiyabonga Ngicela ukukhanya namhlanje. Awu, Yes. ngiyabonga Yes, yeah. ngiyabonga mina Yeah. ngiyabonga liyezwa ke manje ngiyabonga sayihlombe gegeza Round of applause and you're late. gegeza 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 You're late. somandla Almighty God.
ngiyabonga Thank you. busisa lo mntwana Bless the child here. makuvuleke zonke izipho zakhe Let her potentials be unleashed. muphi ingqondo nokuhlakanipha Give her wisdom. mfuse As well, mfuse let her bese ngapha kimi let her come to the prophet. ngibheka mntanami Look at the prophet. naso isibandi bamba lesibandi lesi All it deacon lesi sibani ngifuna ukukhuleka ngaso Yesu to pray with it until isiphele up until it gets exhausted ucele zonke izinto zakho kulesi for sibani everything. engikunika sona ubize ithonga lakho nogogo wakho lo obekuwena ungakhohlwa khona ugogo obekhuluma kuwena mntanami Yesu ngiyazi ukuthi awuzwena awuzizwa wena Maybe did not khona ugogo understand. okhulumena uthe uma abantu kanje What did she kwahle say? kwakuba nogogo wakho umabani kwakumabani What is her surname? Maduze. madu usho njalo maduzi kwakumaduzi Who's hamba nelesibani mntanami ufike usithathe mawuthandaza uthandaza siphele ucele yonke into yakho yangesu That's everything. Want to understand le mali yani mntana what is it for? Baba ngizobonga. mm Last year bengiphelela umsebenzi. Nga ngalahlwa abazali anginabo abazali ngoba ngikhuluma umalume. awunabazali No parents. khuleka mntanami yeah Be free. Manje bengikhulisa umalume and then ngaphelela umsebenzi last year isenge 3 zika September ngathola umsebenzi. Manje baba ngizobonga. Lokhu ngiza la ekhaya. Umalume nomalumazi ade bengikhulisa. La izolo bebengifonela since ngiphela umsebenzi bebe ngasangifonela. Ngiyabonga baba. asayihlamba Sobrano. lona The other one. inkosi ukubusisa mntanami Bless you, child. Sanibonani enqabeni. Ngizobonga engilosini yasenqabeni alokho engangena lana emanzini. Into zami ziyavuleka imali ingena left and right. Ngiyeza kubaba ngafike ngacela. Ngathi ngehla ngafike ngathatha isibusiso kubaba ngizoyithathela isibusiso ngathi ngiyahamba sesokwenza umsebenzi kaMama. Hayi wafika wachubeka kahle umsebenzi waMama kwaba right. Kwangabi namsindo. Wase ngithi mangibuya nase ngithi ngizohamba mangiphuma ngalemzini waMama la dagane khona. Kwase kuba khona nje okhuluma nami uthi hayi thatha ikhwama uhambe lapha ekhaya mama kho ngoba kuseduzane ngase ngiyayithatha ngiyahamba ngabuya kwaba ulesithathu ngalova ngolesibili emsenzini ngolesithathu ngayemsenzini hayi emsenzini abelungu bangabi nankingi kwathi ngolesina ngabona umlungu aqhamuka athi kanti ungibonile ngithi ngayizolo uyangiphinda futhi yangibuthi uhambe kahle ngithi hambe right konke into right ngithi right hayi kube isikhathi kuthena sekusemini nje ngabo 1 wathi na 1000 ngiyakupha nje into oyithandayo imali yangena baba yangena nomuzi wagogo bongekho ngalendlela engiyithandayo kodwa manje ngithola isimanga nje emva ukuthi sibeke umama abafana bamama ngathi nasibuye emncwabeni ngabafakela imali ngathi ngifuna ukuthi bayicede lendlu bayicedile ezu3 ngiyabonga baba kakhulu engilosini yakho engathi nathi baba amazwi wakho owakhuluma kithi engathi angangena kithi angangeni ngapha bese phuma ngapha sikulalele baba awufena kona imfundiso sifundisa zona uthi noma sekufikile kuthi kiye siyafika usathana uthi osawuthi ayikhona siyayikhuza onkulunkulu abavula ingqondo Sanibonani Machawe. Ngibaba uShabangu uChris Shabangu. Ngisuka endaweni yase Sasolburg. Ngafika lapha ecaweni ngingasebenzi, ngihleli iminyaka eminingi kakhulu. Kunzima vele. So ngafika ku 1-on-1 ngenza insebenzo kwayona imali ngangenayo kodwa ke uNkulunkulu wangisiza. uNkulunkulu kaMprofeti ngikwazile ukuthi ngithole umsebenzi ngoba ngafika lesihlanu ngimgcibelo ngelisonto kwaba nensebenzo kwathi ngimsumbuluko ekseni mangivuka belungu bangifonela bangifuna emsebenzini kwaba kusebenza kwami kanjalo ulapho ke uNkulunkulu angisizile uNkulunkulu kaMprofeti ngathenga imoto nayi imoto yami encane iRenault Kwid so ngiyakwazi ukuhamba nje ngize ngayo
impilo ibile esimeni. Ngibonga kakhulu amandla kaMprofeti nomusa kaNkulunkulu kaMprofeti ongenzele wona. Yonke into siphi ihamba kahle kusukela ngaleso sikhathi ngisebenzile waphela umsebenzi after 2 months ngase ngena futhi kwenye company futhi ngasebenza namanje futhi ngibuya emsebenzini noma uphelile futhi umsebenzi futhi ngiyazi ukuthi uzovela ngamandla kaMprofeti. Amen. Mbukelo wami lapha ekhaya umprofeti lo Xaba uDr X njengamanje uzobonga imoto entsha ayicelela kumprofeti. Izinto ziyenzeka, imoto entsha njengamanje come uzobonga imoto entsha njengamanje nansi imoto. Kikisa Mbukelo wami lapha ekhaya nawe landa eyakho imoto lapho eDurban abantu bayabuseka lapho eDurban landa eyakho nawe imoto ngomhla ka5 October mhla ka5 October ngizobe ngiseDurban station abaphuma abantu khona ngomhla ka28 mhla ka28 September ngiza lapho ePiet Retief eKempville Stadium eMandiyeni wozolando okwakho nawe ukikise wozolande yakho nawe entsha. Mbukelo wami abaphuma abantu zonke lezi ndawo abaphuma abantu eDurban all over ngiyabonga akubusise uNkulunkulu. Julie